Ake ngifonele le nsizwa mhlawumbe izongisiza. Hayi. Awu, wafanda mfowethu. Khamba kanjani lapho bhuti? Khamba kahle bhuti, khamba kahle. Akhambi kahle. Yini manje, yini? Izinto zamahlangana ntwana ngisabathe ngizama lokhu kuyabhimba ngizama lokhu kuyabhimba. Ngempela ntwana angisazi ukuthi ngenzeni. Mfana kithi nama ngazi ukuthi ngakusiza kanjani ngoba phela akusiyona into la engathi okay mana ukhona umuntu engimaziyo ongakusiza and futhi ke yena akudingi ukuthi uzohambe ubange lead ukuthi uzofika kuyena nje okwakho ukuthi fanele uvesana umthengele ama data bese yena uzokulapha via the phone. Mfowethu baba. Yebo Makhosi. Yebo ngane yami. Ngicabanga ukuthi asikho isidingo sokuthi ngitshene igama lami ngoba vele isangoma uzolibhula. Hayi mntanami asisebenze kanjalo, sisebenze kanjalo ngitshela igama lakho. Igama lami nguFandami Mbuzo. Kunomngane wami ongitshene ngawo ukuthi hayi ukhokho vula ukusho uzongisiza nginenkinga nje eziningi izinto zami ahlangani nazo. Ngane yami awumvuka Mbuzo Fandami ngiyakuzwa. Abadala bangitshela lapha ukuthi mntanami engathi uhlutha umfazi yakujolela. Hayi Makhosi mhlawumbe abadala bakho banezingxema baboni kahle. Mina anginayo umfazi. Hayi ungagabaza amandlamo abadala. Abadala sebengibonisile ifuture yakho mntanami kwambonisa isasa lakho. Kusasa wena uzoshadelwa bese yakuhlupha umfazi. Hayi Makhosi ba-advanced abadala bakho. Bangibonisa ifuture. Amakhosi athi angibuza ukuthi ngabe uhlala nobani ekhaya? Ngihlala nomama nobaba. Kahle ubaba kangizali wena Makhosi. Uyi-step father. Vele amakhosi abese ngitshenile mntanami ukuthi wena uhlala nomama, uhlala nobaba wakho futhi. Bayangivulela amakhosi lanathi intombi yakho ngathi yadlisa. Makhosi kuyenzekani mhlambe udliswe umuntu engingathandani naye ngoba mina cha shemushi mina. Okay. Time gonna time me get back in the wena mfamami. Ibosa yakhe ayifuna emsebenzini nomona ngawe. Makhosi mina sengibe umahlalela for 7 months mina ngisebenza. Amakhosi angibenzele esinye isibonakaliso lana. Umakhelwane kathi uzondela imfuyo yakho. Imfuyo yakho ngoba iyanda nje kanjena egcekeni umakhelwane ayifuni. Yabona Makhosi ekhaya akukho ngisho inkukhu eyodwa. Ngisho inkukhu egeyile. Angazi ukuthi mase uthi imfuyo. Hayi Makhosi ngeke yabona uneshow ukufisa ngoma wendoda Kaba mama lalela wena mfana. Ukhasuna ngibula mama. Yebo wena. Uzothi ngizwe njengamanje uye kungihlangela ukuthi ngibafoni yami futhi. Hayi nje. Hayi. izangoma zamanje